Ake ngibingelele sanibonani. Siyabonga kakhulu. I'm so tired. Ngicamuka uyobuka omeselani lapha bakha khona. Kule program yamakhelwane tento ngibhizi ngiyasebenza. Ngive buhlungu namhla kakhulu mangidiscover ukuthi abazukulu bagogo bahlupha gogo, bamhluphe bamenze nezinto ekungafanele bazenze umuntu omdala ngenxa yotshwala, ukuthi ugogo ozele umama wakho mawumbheka wena ubona ini. Imangele ngezobuhlungu kakhulu ukubona abafana ngenxa yotshwala enza into ekungafanele ayenze umzali wakhe. Ngezobuhlungu ngafisa ukuthi ngangiyamthatha noma ingqondo ingekho right, balamana ayohlala nami. Inhliziyo yami namanje ngafisa ukuthi uNkulunkulu anganginikeza imali ngakhe indawo onagogo angamfuni, anginikeze yena, ngimthathe ngimbeke, ngimnike ukudla, ngicashe abantu babagezise ukuze balale kamnandi. Kuleli program ethi Makhelwane tento, we are doing a lot of things. Sifika renovate umuzi. Uyabona mawungazi ungacabanga, ungazibuza ukuthi bebakuphi bogogo ngesikhathi impilo basenemandla kuyo. Bathi ma usondela duze bakutshela bona, uyabona ukuthi babefundisa abantwana banethemba lokuthi abantwana bazobanaka. Bali umuntu angazathola umfazi wakhe bavele bamloyisa ugogo baphume bahambe. Abaqeda ukwenza lokho ngeke baphinde babuye. Kanti babalekela irresponsibility ngoba noma eloya phela ugogo wakho akayena ugogo wethu wakho, fanele uright futhi my lawyer wena ngoba vele uphume egumeni eliloyayo, ayikho into esingayenza. So ufuna lawyer ethini? Ufuna lawyer wena athestela kuwe mzukulu ukuthi umuntu wakhe yasebenza. But kubuhlungu lokho esihlangabezana nabo la ngaphandle. So I've decided, I've started praying ukuthi uNkulunkulu anginikeze imali. The land is there, but ufuna imali manje, and uNkulunkulu uzonginika imali. Ukhona ozoqhamuka ne-1,000,000, khona ozoqhamuka nemali ebonakalayo. Futhi noma kungasi 1,000,000, we have to start small bese sifinyelela la uNkulunkulu afuna ukuthi sifinyelele khona. Ngiyanicela ke nina enenhlanhla yokungilalela nokubukela this clip ukuthi nisize. I have the land, but ngifuna abantu esibabiza ngokuthi ama-kingdom financiers abazofika bafake idini, bafake lokho nalokho, sakhe e-center la siyothatha labazali bethu sibabeke khona bese siyabanakekela. Omunye akakhoni vele ukuthi uzowenzani, ngapha umendo, ngapha ugogo akasazi ukuthi ufuna enzeni. Makathi ufuna kuya naye le bayalwa abazwani bese uthola ukuthi kwenzeka lokho kwenzekayo. Into ebuhlungu ukuthi imali yalogogo bayidla kodwa ulogogo abamnakekeli.
yiko kubuhlungu nje ngale mpilo esihlangabezana nayo la ngaphandle. Balahliwe bogogo, balahliwe bomake, nabantwana baningi abantwana abalahliwe. Kwenye indawo ngithola umntwana ona 14 years umama wafa, lo munye umntwana una 7 years, bahlala boyi-2. Lo mntwana lo ukha amanzi, uyapheka, wenza yonke into, sometimes balala bengadlanga, ngakhala inyembezi zehla. Ngeke ngibaqede abantu abahluphekayo, kodwa wena nami nasendaweni yakini khona ongakwenza kubantu owakhelene nabo. Try to do something and God is going to bless you. Bless you more than praying. Bless you more than doing anything lo ngayicabanga. Mawunakekela abantu abangenamuntu, usuka wenza umsebenzi kaNkulunkulu, bese uNkulunkulu enza umsebenzi wakho. Ngiyabonga kakhulu, thank you, siyabonga. Iba nenhliziyo yokupha. God bless you. Makwenzeka ke uyafuna ukungifonela, uyafuna ukubambisana kanye nami kule ndaba, in my number 0828322981. Please call me 0828322981. Please call me. Let's talk. I love you. God bless you. Basheshe bahleke.